Itu setara. Sengiyabhiliva ukuthi makuvela intshebe kuqala inkinga mdala ozulu uNkulunkulu amkanti ukuphi mangokudinga lempili yangidina kahle kahle usathana uyangilinga ngitenka nokuzicisha mangicabanga inkinga zalenika bangifaka HIV impilo yami ayisena direction media mina ngathola le story kawungazi ngizothini sasidale lokushini no weekend isiphelele sportini sibone nabo sisi indaba iphelele ehonjini manje sengimoshile papa kwami kungifaka HIV ay ngayithatha injaka ngayifaka ejardini bekumnandi that night utshwala bugijima egazini kulesibhamu sami somdoko kabegcwele imagazini after maviki nyana sekungena amakhola snacks ujela ungitshela ukuthi ubreak and ingcosi yami ngiyazi leni trap game lo chero ngizela ngobuhleva and sekusele 3 months ka uyateta ngoDisemba Hlonipha impilo mama mushilo sibheke mfana kithi ngoba uphanda isiko hey sengishilo ikhanda linomlilo hlonipha umuntu ufunda impilo let my situation butungela matenjo Our Father who art in heaven kodwa yabona yini ukuthi yaphethe ileva I'm sure abahlakaniphile lapha Angje uke wabona makushoniwe kasi yicepezana lama wine insango namagasi webi anisahloniphi nomfelo kathi kusanokukhala isibhamu for no reason ayindom yazi nithi banibona ukuthi nijabulisa izinto banyabayanga emathuni You know who I am or not? You know who I am? Who you are? You know who I am or not? You know who I am? I'm a fucking idiot. I'm gonna kill your ass, bro. You are a fucking idiot. I mean, I'm a fucking You're a idiot. swine fool. I mean, I'm a fucking idiot, bro. Swine fool. I'm gonna beat you. You know who I am? I don't know you. Hey. We don't know you and I'm gonna kill you. You know who I am? I'm gonna kill you. Yeah. You know who I am? Kill you. I'll do this and this and this and this. I'm gonna do this and this. Why you wenza so? Ngani? Ngakufonela o 2 years. Mawujikela. Angifanele sesendleleni bese ngajika. Awekaze Kings Buddha P That's my name umrepo inyanga ngona ama gangster rap nani apis na ma Pink Kings Kwenzakalani la? Ilo. Kwenzakalani? Yabhora lo. Kuyabhora. Yeah. Mara nongitshekile musi. Yabhora ngitshinda kwazakhe. Into azenzayo zimphathi. Jump. Manje wena umenzeni kani? Wena mngani le ndaba le kumele mina nawe sihlalele phansi sikhona ukukhuluma kahle icocele sonke istory ukwenzakaleni ukuze ugayi phela ngisho ufonelile bese lapho ukuze ngingakhona ukuthi okay
Okay, Chomi ngiyakuzwa ke. Amapasa nokucasu u-emphasize ukuthi ukhetho kanti abazi afathuza phela thina sikhulume nawe siyazi you were faking it ekhaya ukhulek neneni ulala ne-take the bag epink indlala Manje Chomi uthi kwenzakalani ke ngixoxele vele. Okay Chomi qeqeshe ngestory ke. Bengiphuma ekhaya bengisingabuyi uGuy. Maye uGuy like bangifonele ngisesendleleni. And like benganathi isikhathi sokumtshela ukuthi kumele benganathi isikhathi sokumtshela ukuthi kumele ngijike ngihambe bangifonelile ngizorona. Manje ke Guy ngijike mina ke ngingamtsheli naye. Ngilala usuku konke vele azange ngimtshele. The second day sayangibiza uthi wena why ungakazanga and like ngikhohle nokumtshela ukuthi mina bangifonelile. Maye seyakwatele lokho. Yo awona I'm sorry.